iSouth African National Taxi Council iSANTACO ngamafuphi iubambeleke renki yamatekisi ewenterazi umkhankaso wayo wezokuphepha emgwaqweni obizwa ngeHlokomela Road Safety Campaign namuhla ngezithuba zasekuseni. Lo mkhankaso kugxile kakhulu eqinisekiseni ukuthi ke zikhona ezokuphepha ematekisini nokuthi amatekisi ngaba sesimene esifanele yini sokuba semgwaqweni. Kuphinde ke futhi kubhekwe nokuthi akukho yini ukuhlukumezeka kwabagibeli embonini yamatekisi. iSANTACO kithi yasebenzisana nenhlaka ezihlukene kanye nabagibeli kwimizamo yokunciphisa ingozi zomgwaqo ezibandakanya amatekisi. Yabeke seyakha futhi indlela yokukhula noma ngathi ke yezokuthutha ephephile nethembekile. Ibhunga lesizwe leteksi laseMzantsi Afrika libambe iphulo lalo eliyinxalenye yokuzibophelela kwalo ekuphuculeni ukhuseleko, ukuqinisekisa ukuba izithuthi zifanelekile ukuba zihambe ezindleleni, kunye nokukhuthaza ukhathalelo lwabakhweli kushishino lweteksi. We are working with the JMPD, we are working with everybody, they're all here. We are transporting people, they are the law enforcers. If we point anything, they have to do their job. Size ukuzovuselela inembeza yabo driver bethu. Ukuthi abo driver mabaphathe abelungu bethu, of which is ama passenger, commuters. Sizobavuselela ukuthi laba bantu they are more important. Ngabo mama bamakhaya, ngabo baba bamakhaya, ngama breadwinner, mabaphathe kahle i-safety. Umuntu makazi ukuthi makasenza something ubeka impilo yalo muntu engcupheni. And lo muntu ngoyena ophethe ikhaya, and ekhaya without that person akuphilwa. iSANTACO ithi ayifuni nje ukubona inani lengozi zeteksi ezindleleni lisehla, kodwa ifuna ukuqinisekisa ukuba ilicandelo lelona likhuselekileyo nelilandela imithetho nemigaqo ebekiweyo. Siyafisa ukuthi makungabikho umuntu ozolimala ngala season. Nayiphina isizini la kunepeak khona, asifisi sifuna i-0-0. That's why sila sizobacela kwakhona sithi bo driver bethu siyanibongoza, please bekezelani emgwaqweni. Mayingathi umgwaqo mawugcwele wena use i-yellow lane. I-yellow lane is only for emergency. Ngawusenkingeni. Asifuni kubona into erongo isenzeka under the name of SANTACO. Sifuna wonke umuntu makayenza into ayenze ngokunokwakhe, but thina sibe sikukhulumile lokho. Mayinkinga ivela sikhona ukumpointa. Elibhunga lithi liyaqhubeka neliphulo nakwamanye amaphondo futhi ligxile ekubeni kubekho ulwazi, intsebenziswano kunye nemvisiswano phakathi kwalo abaqhubi kunye nabakhweli. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eGoli. Khona manjalo ke iSANTACO esenxusa abagibeli ukuthi ke bebika abashayeli bamatekisi abephula imithetho nabehlulekayo ukulandela imigomo yezokuthutha. Lo mkhandlu uthi abagibeli kufanele ke besebenzise kuphela amatekisi asesimene esifanele sokuba semgwaqeni nashayelwa ke ngabashayeli abawenza ngendlela efanele umsebenzi. Babeke sebengeza ngokuthi ke igeja selivele liphansi ngokubhekana nezikhalazo ezithinta ezokuphepha. Ake ngisho kakhulu ukuthi ke ngiyacela ukuthi nabo abagibeli uma bekubona lokho, okokuqala nje umgibeli umezogibela siyacela ukuthi mhlawumbe isikhathi noma singekho thatha inumber plate yemoto noma kakenzeki lutho, ukwenzela ukuthi noma ukhulumisananga nomshayeli la wehla khona sifonele noma ureporte la ugibele khona. Akavumelekile nakancane umshayeli ukuthi alayite ugwayi noma angageza nokwisela abantu amakhwapha uma eshayela imoto. Akuvumeleki. Ukuhlanzeka iyona nto esiyigqugquzela kakhulu, kodwa siyacela abagibeli nabo mababike. Nabo abagibeli siyathanda ukusho ukuthi ungangeni emotweni nawe oyibonayo ukuthi le moto, uma uyakwazi ukubona ukuthi le moto ayikho roadworthy, ungagibeli, yibike lo moto kuma rank marshals. Njengala eWanderers ukhona ubaba uMbhobho lo besinaye la, uma ngabe ama managers awakuthathi serious, bika kubo leyo moto leyo ayizuvumeleka ukuthi ikulayishe. Roadworthiness of the vehicles is still a problem. And I think there's, as we come to taxi rank and as we have decided, as you can see, we started early in Jan, intensifying. We didn't relax from last year, and this year, instead of relaxing, we started as early as
as Jan, we are already from other provinces. It is because we want to put more emphasis on educating both drivers and the taxi owners to understand that they are carrying lives of people, and we cannot gamble with any life, not even a child. We have to be taking all lives seriously and apply discipline and make sure that all vehicles operating are roadworthy.